Siyathobeka uNkulunkulu akakulonde kubusise kukona konke okuzamayo engathi ungaphumelela. Abantu abangamamember le channel, I know ukuthi they are very few, but labo abangamamember le channel they contribute ngemali abayisebenza kanzima ngeyithukuthuku zabo. uNkulunkulu akabenze kahle, akabenzela umusa elule insuku zokuphila, ephinde enze ukuthi bengasweli inqolobane zabo ihlale igcwele. Nalabo abafisayo ukuthola imisebenzi kuze bekwazi ukunikela bakhona basho ukuthi kube ngiyasebenza nabo uNkulunkulu engathi angabenzela umusa abahambele abavakashele kuqaqeke ibopho kuqaqeke konke okuvale impumelelo beyithola imisebenzi ezoba holela kahle bekwazi ukusimama impilo eqhubeka. Inamba ke isebenze no9 ekseni ya 5 ntambama kuphela. Ungawusebenzisa WhatsApp noma SMSs uma ufuna ukusizakala bingelela cela yiloko ngikufisayo. Nami guys uma ngifuna usizo kwabanye abantu ngiyabingelela ngifike ngicele futhi bahloniphe kakhulu abantu nabancane nabadala. So that is why ngizothukuthela uma umuntu ekhombisa ungihloniphi ngoba I respect wonke umuntu ngokwelevel yakhe. Uthandazile Precious la ulisawubona phasa ngethemba yaphila ngicela ukubuza kuchazana uphupha onguthisha ufundisa ngibonga usazophendula. Nakuke singakusho ngokuba uthisha ungeze kuyiphuphe uthishela yini uthisha. Uthisha is a teacher, is someone who teaches other people, who passes information to other people, who equip other people ngolwazi. So number 1 ngokwesintu uma uphupha uthisha sesithele njengoPaul Hluma ukuthi uyafundisa ngoba lokho kukhomba inhlanhla nokwembathwa amandla nobizo likamoya futhi nokuthi ke futhi ungase mhlawumbe ngokuhamba kwesikhathi ugcine ugobela ukhulise abantu abakulandelayo futhi ababizelwe kuwe. Kusho lento ngakhomba ukuthi ngeze kunabantu abazokulandela futhi ababizelwe kuwe uzobe besundlulisela kulolu lwazi njengomuntu omelaphi noma ugobela. Yabona ngenqothweni wembetho lawo mandla unalolo bizo. Number 2 ngokujwayelekileke uma uphupha uthisha kuPaul Hluma ufundisa olungasho kungenze kunalo ugcobo nenhlakanipho namandla okukhuli okundlulisa izimfundiso ezinhle futhi ezibalulekile neziwusizo kwabanye abantu. uTimotheo wesibili chapter 2 verse 2 lokho okuzwileyo kimi phambi kofakazi abaningi lokho ke kubeke kubantu abathembileyo abazoba ke namandla okukufundisa noma ukufundisa ke nabanye. Number 3 kwesinye isikhathi uma uphupha uthisha kuPaul Hluma ukuthi uyafundisa ngoba lokho kungabuye kukhomba ukuthi unobizo futhi wena ukhethiwe ukuthi uqondise ulungise ukhulise noma wakhe abantu ngezinkulumo zakho ezimnene nezakhayo. uJeremiah 3 verse 15 ngininike abelusi ngokwenhliziyo yami abaya kunalusa ngokwazi nangokuhlakanipha. Kanti uDeuteronomy 6 verse 7 ubafundise impela wona umthetho abantwana bakho uwakhulume lapho uhlezi endlini yakho nalapho uhamba ezindleleni nalapho ulala nalapho uvuka. Ngibona. Kanti number 4 kuyenzeka ngesikhathi uphupha uthisha kuPaul Hluma ufundisa olungaphindelwe nabe lukhombise lekhono lokuba nekhono nokuthi mhlawumbe usukhule ngokwanele futhi nangokufanele ukuthi ungathatha umsebenzi ukucathulisa abanye abantu. Yabona. KumaHebheru 5 verse 12 ngokuba ke noma benifanele ukuba nibe ngabefundisi uma kuya ngesikhathi nisadinga futhi ukuthi kube khona onifundisa iziqalo nezifundiso zezifundiso zamazwi kaNkuluNkulu sinaba ngabadinga ubisi kungesikho ukudla okuqinileyo. Kodwa ke wena ngoba usumela ukuthi awumuntu ongasalidingi lo bisi umuntu osofunde ngokwanele ukuthi nawe usungaqala wabela abanye ulwazi.
Number 5, futhi-ke uma ubhubha la unguthisha kungawupha oluhle uma ufundisa lento ingabe ikhona ukuthi kungenzeka kwakufanele ube uthisha noma kufanele uthathe umsebenzi wokufundisa ngoba ubizelwe kuwo. So umunye umuntu ingavele lento ngoba imkhomba ukuthi vele wena ubizo lwakho lufanele ube uthishela noma kufanele ube uthishela njengamanje. Azwelo number 6, uma ubhubha uthisha kungaba upha oluhle umuntu uma ufundisa. Kwesinye isikhathi lento ingakhomba ukuthi wena umuntu onobuholi, unala ini unobuholi, unamandla obuholi futhi unolimo oluhle futhi abantu bayakulalela. Siyabonga. Akube kuhle, kube umusa. Kuleba